Siyafisa ukuba sibonge ngoba uma singembize uNathi ngeqhawe mhlambe kungadinga kuvele omunye akasichazele ukuthi iqhawe into enjani. Ngiyacabanga kakhulu ukuthi lokhu kwenzeka emakhosini mhlawumbe adlule amanye esingewazi, kodwa thina sesimfanisa neqhawe lethu elake labusa lelizwe eliyinkosi uGodongwane Woyengo, inkosi uDingiswayo. Siyabonga kakhulu ukuthi kule nhlabathi yakithi kuvele umuntu onjengoNathi. uNathi siyazibonela ukuthi ubemkhulu kangakanani ngokomsebenzi abewuphathisiwe, kodwa futhi siyazi ukuthi emehlweni ethu naphambi kwethu ubemncane kangakanani. Bengaziphakamisile, bezehlisile, ubelwa ngaso sonke isikhathi ukuba bumbe ahlanganise umndeni wakhe. Siyabonga ukuthi namhlanje uMabuthelezi useye wasithatha wayiwina indondo yokuthi abayibopha mhlaba ebopha ifindo ukuthi sesiyohlukaniswa ukufa. Hlalile lapha noNathi sekuze kwafika izinsuku zokuba uNathi ahambe. Siyabakwamthetho asisayivulile isandla ekhaya ukuba azizwe esekhaya noma umyeni wakhe engasekho, kodwa inhlabathi la eyobekwa khona ahlale ayibusise ngezikhathi zonke uMabuthelezi. uNathi ngezikhathi ezithile noma bengahlali la bekuthi mayefikile kukhona mhlambe ubumnandi obukhona afise ukuhlanganisa yonke imizi yakwabo. Imizi yakwabo mningi, yena uqobo lwakhe ungowakwaPhoqa, umuzi wakwabo wakwaPhoqa. Kunemizi-ke okuthi ma ikhaya likhula ibisiphuma, kukhona umuzi wasey'Ntandaneni, umuzi wakubo, kukhona umuzi waseKwandeni, noma ngingeke ngiyibale yonke, kukhona umuzi waseNkeni, kukhona umuzi wakwaNduku, kukhona umuzi wakwaGcoba, kukhona umuzi waseSikhupheni, kukhona umuzi wakwaQunga Isibindi, neminye imizi engeyakwabo obekuthi uma efikile ajabulele ukuba kuhlalwe phansi nje kuxoxwe. Siyabonga kakhulu ukuthi noma singajabulanga ngendlela asishiye ngayo, sibona ukuthi ithuba belingakafiki, kodwa siwumndeni siyakwemukela ukuthi usehambile, siyamdedela, siyacela ukuba ahambe kahle, indlela yakhe yonke ibe ngekhanyayo. Thina njengomndeni sikwenzile konke okuwusiko okwenziwayo uma umuntu omunye wenu omalungu omndeni uhambe kanje. Sikuzamile konke nangokukholwa sakwenza ukuthi sikwazi ukuthi simdlulise ngendlela efanele ngoba uhambe ngendlela engajwayelekile. Siyacela-ke ukuba kuleli thuba sicele ukuba amaqhawe omafavuko njengedangabane, osombangela kandaba, usombangela ongasoze atshelwe indaba, lo uyatshelwa indaba ugijimele ehawini, bamhlangabeze behamaqhawe yale nhlabathi, athi uma efika kwaziwe ukuthi kufika iqhawe. Ngiyabonga. Angibingelele kubaphathi bohlelo uKhuzeni noDinangwe. Ngibingelele kubaba uMongameli uCyril Ramaphosa nesekela lakhe uPaul Mashatile.
ngibingelele inkosi yakwaMthethwa nezinduna zayo ezikhona. Mthethwa, ngibingelele kwinkosi yakwaButhelezi nezinduna zayo ehamba nazo. Shenge namakhosi akhona phakathi kwethu, ngiyakhuleka. Angizothatha indimende, ngizothatha indima lena ebebuhlungu lapho sekufanele ukuthi umndeni ujube mina ukuthi mangihambe ngiyolanda ithambo likaNdodana. Noma kwakukhona ukuthi ngihamba ngemilenze emithathu, bathi kulungile ngihambe ngayo imilenze emithathu. Into eyangiphethe kabi ukuthi ngabe uMalokozana ngizomthola enjani kulesa simo, ngoba ngabantu laba abebengahlukani. Engithe uma ngifika ke laphana ke, noma baba umongameli ngikusho lokho, ithimba lakho okuyilona ebesisebenza nalo lisebenze kahle kakhulu. Ngani ngoba ngathi sekuthe izinto zingafuni ukuqonda, bebuza into eyodwa njena kunombuzo bamongameli engangakwazi ukuphendula. AbaseFrance bewubuza bethi utheni Mthethwa wafika ngo7 kodwa ntambama futhi usufuna ukuhamba, ubuza okwenzani? Kwasuthiwa ake ngithi ukuhlala ngapha mbijana ke beyichazwe le ndaba leyo ukuthi wafika ekuseni wahamba ntambama. Cha, owawubathumile umongameli bafika ke bayichaza indaba. Kwasuthiwa cha, angisondeleke lapho kulele khona okunethambo khona likaNdodana. Kwaba umzuzu onzima bamongameli. Uma sengifika kuleya ndawo lena, cha ngayibona yonke Mthethwa ngoba bamongameli, ngoba kwakufanele ngiyibone yonke lena sasiyibona ku-TV. Cha bangifikisa khona sinoShenge. Kwaba umzuzu onzima lowo, sehluleka kuyibamba. Ngakhala ngimdala, angikwazanga umela isimo, kodwa siyabonga ukuthi kuze kube manjena uMolokazana usakwazi ukuma ngeenyawo. Ngafike ngambonga ngathi ukuba ubengekho ingabe ithambo lokwaMthethwa asilitholanga. Siyabonga Shenge, sisekhona kuwena. uNdodana washiwa abazali bakhe saba naye. Yini engasivimba ukuthi sikugone uhlale kwaMthethwa, ngoba besahleli kahle. uNkulunkulu kuphela uthatha umyeni wakho. Ngiyabonga. Ngibingelele umengameli nabo bonke izikhulu ezikhona namakhosi akithi kwaMthethwa nenkosi yakwaButhelezi. Ithi angikhuleke uNdodana womfowethu lo, angazi ukuthi singathini, sisemanzini ngothando lwakhe besithanda ngalo. Benomakoti wakhe uMashenge besasi singabaThethwa. Incebe efikile uNdodana bebesibiza siyodla kuyena, besihlanganisa umndeni. Uhlungu khona amandla akasinawo, kodwa ke sesimi isibindi ngoba sekufike zonke izikhulu kahulumeni nokusiphatha kahle, zisiphathe kahle. Kunomfana abebesinike yena wakwaMhlongo. Siye samcelela ezikhulwini ukuthi abamkhuphule esikhundleni ngendlela ebesiphethe ngayo. Simcelela impela ezikhulwini ukuthi hayi ngathi angakethe ukukhuphuka kancane ngendlela yothando olukhiphe kuthina singabakwaMthethwa sisemanzini. Ithi ke Mashenge, akukho kokuvelela sikhona singabaThethwa. Siyokusingatha noma uNdodana engasekho ngendlela ubusiphethe ngayo singobaba bakho, busihlonipha, usinika indawo yethu. uNdodana akukho bengangenzeli khona ngikhona nje. Bazi ukuthi ncefikile ase noma yini into yokugqoka noma yini azonika ethi baba nakho. Namhlanje sisemanzini kodwa sizoduduza uMashenge ekhona phakathi komndeni. Ithi angibonge ngoba nje umakoti bese engiphusha uthi baba hamba uyophefumula nawo. Ithi angibonge kwabakhulu.
Ngibingelele umongameli, ngibingelele usekela mongameli, ngibingelele amalungu ePhalamende akhona, ngibingelele bonke ubuholi buka-national obukhona, ngibingelele ubuholi basifundazwe saKwaZulu Natal ubuholo ubaba uThamsanqa Ntuli, ngibingelele ubuholi baseMusa Dladla, ngibingelele ubuholi belocal, ngibingelele abathethwa bonke abakhona phakathi kwethu. Ngithi sanibonani bathethwa. Ngicela nje ukudlulisa okubili. Ngifisa ukukhalela umndeni wakithi kwaMthethwa ngesehle sisehlele, isehle sisehlele sisijumile ngendlela okwenzeke ngakhona. Ngithi bathethwa asiqineni noma kunzima kunje kodwa siqine ngoba intando kaNkuluNkulu isiyenzekile. Akukho besingakwenza uma uNkulunkulu besevumile ukuthi umfowethu akahambe emhlabeni. Ngiphinde futhi ngibonge eqembini lakhe le-ANC. Ngibonga kusukela kupresident ukuze kuzofika ekugcineni. Nami ngifisa ukubonga ithimba likaBaba uDuma elibe nathi kulomzuzu obunzima kodwa likwazile ukufika lisenze sithobe singanaki kakhulu ukuthi sisesimene esinje. Ngithi bahola into eniyenze kithi niyenze nakwabanye. Nami ngiyagcizelela kumfoko kaMhlongo osekela nobhala kwi-district ukuthi hayi khona umholi uMhlongo usenze sa-understanda yonke into ebesingayi-understandi mongameli. Si-understande nezinto ebesingazazi kodwa ngokuba khona kaMhlongo phakathi kwethu usenze siqonde ukuthi kuyini ukulungiselela lolu suku lwanamhlanje. Ngithi bathethwa asilale ngenxeba. Ngiyathokoza. Mongameli, ubuholi beprovince ka-African National Congress uholo ubaba uJeff Hadebe buye ikhathi eziningi laphayana kwaNyambose baze futhi kwafika nomholi wethu SG Comrade uFile Mbalula. Le ndaba kaMhlongo ilokhu ivele njalo. Amakhehla akakhulumayo manje ke ekhaya kuye kuthiwe mise kukhuluma amakhehla kuye kuzwakala. Manje angazi ke mongameli ukuthi ke uyikhuphula kanjani ikhulu noma futhi ke sebemobilizele ama-branch ngoba uzobona mongameli noma uwena ozokwenza noma ama-branch azokwenza na. Sizocela ke ngaphambili kusondele abanqobi